Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyazi kule video sizovumelana siphinde siphikisane lana amakhosikazi Mseleku siyabazi Uthando Nes'thembu, Mayeni Makhumalo Macele ngizobala bona ngoba ibona engibabonile kule show iqala angiqedaka Igumbi Lamakhosikazi. Abantu bebekhalaza kakhulu ngale show, ngingomunye wabo, angiqhubekanga nayo, so angazi ukuthi uMangwabe ufikile yini kulamanye ama-episodes. Okokuqala, Igumbi Lamakhosikazi basinikeza i-idea yokuthi sizobona abesifazane. Base bethi le show izofundisa, iphinde futhi yeluleka abantu abazobe beyibona, so izinto abazokhuluma ngazo zizobe zikhona ukufundisa nokweluleka. Kwenzakalani isho mayiqala? Yaqala ngale ndlela eqale ngayo, bekuyisithembu abakhulume ngaso. Kokuqala i-guest speaker kuBaba uNdabeni. Ake sithi-ke abantu-ke mhlambe abanakanga-ke kakhulu ukuthi i-guest speaker uBaba uNdabeni kwi-episode yokuqala bakhuluma ngesithembu nokuthi owesifazane ongena kwisithembu kuba umuntu kanjani. Siyavumelana kulokho, asivumelani? And lokho engikushoyo engizokubala akusingoba ngidelela, ngifuna ukukuvezela ukuthi isuke ixabane kuphi into ye-talk show efana nalena uma izoba inhlakanhlaka noma ingabi ne-order. Siyabazi njengamakhosikazi akamseleku, siyabazi njengomama lapha Uthando Nes'thembu, kodwa lezi abazokhuluma ngazo ezidinga ukuthi kube nomuntu ozocosha into noma abhale phansi noma asizakale noma elapheke endaweni ethile, idinga i-guest speaker efundele ukwenza lokhu ngokuhlukahlukana kwezinto abakhuluma ngazo. Uma uzokhuluma nge-mental health ufaka konke o-depression, siyathanda ukuthi sizwe osefundile futhi waba nendlela yokusidonsa ukuthi-ke lalelani ukuthi kwenzakalani, nosekhaya onenkinga ekanje umbona kanje, nawa ama-symptoms, nawa ama-signs, kwenziwa njani, nawa ama-stages akhona, mase kula kusuke sekubheda kakhulu. Ngaphandle kokuthi usho lezi nathi vele sibonayo ukuthi lokhu konke umuntu uyakubona, kodwa kukhona lokho deep osekufuna vele okade enza lo msebenzi. Manje kwenzakalani? Kwabuya futhi kwaba khona uBaba uNdabeni. Manje sithi hawu, angisho ukuthi ngiyagxeka ukuthi bekukhona uBaba uNdabeni, ngiya kuleli ukuthi Igumbi Lamakhosikazi siyasihlohla amehlo siyobona ukuthi sizobona-ke osisi abahlukahlukene abazophuma bengena kule talk show bethulula izinto ezizoba usizo. Kodwa kwenzakalani? Sibona uMayeni Macele Makhumalo bekhuluma ngendlela engenayo i-order, bengasanikezani nethuba lokukhuluma sizwe kahle, ngoba ngapha uMakhumalo uyakhuluma kuyadlulela, ngapha uMayeni ugcina esesale nemessage ayifunde efonini engasaqhubeki ukuthi uthini. Makuya kokunye zikhona ezinye izinto ezihlekisayo, kufanele ukuthi behleke vele, kodwa manje phela le i-talk show eyenzelwa abantu. Mawuhleka akungadluli phela kube u2 minutes, ngoba into ebalekile ukuthi thina sifundani sibambani. Le ayikho mayelana nokuthi bayathandwa noma abathandwa. I-talk show efana nale elethwe ngenhloso yokuthi abantu abafunde ayihambe ngomqondo yokuthi thina esisemakhaya sithathane, sigcine sithathani, ney'namba kufanele siyifonele, nomunye futhi mhlampe ongeke aze a-SMS or abhalele kwishow ethi ngicela ukuthi ningifundele nalo udaba lami, kodwa ongakwenza lokho espacini sakhe akwenze private, efonela lo oqondene nalento ababede bekhuluma ngayo. Ne-office elinye elivulelekile ukuthi lisize abantu abafana nalo ade khulunywa indaba yakhe efundiwe, sezwe ukuthi unenkinga ethini, mawufisa ukuthi-ke usizakale lana yiza ngapha. Kube izinto beziphathelana nokucansi nakhona lapho sibakhona
abafundile noma ngaba unesi-ke hlampe ovumelekile ukuthi engakhuluma public noma owaba nesifiso ukuthi afunde ukuze afundise abantu ngokwezifo nangokuphepha nangendlela yokujabula-ke makwenziwa ucansi. Besilindele ukuthi sibone owesifazane onjalo ozozovuleleka akhulume isizwe kahle. Ngapha makukhulunywa nge-abuse, silindele futhi nozo-unpack-a yonke into okufundele lokho. Wayengigcizelele ukuthi okufundele kulaba abakufundele banendlela, batrayiniwe, baqeqeshiwe, bayakwazi ukuthi uma bekhuluma noma kukhona obuka i-TV evele esephazamisekile kodwa alalele, ngoba indlela ekhuluma ngayo abakhuluma ngayo bayifundele ukuthi lo okungenzeka ukuthi uyabuka isimo esinje kodwa asimlimazi, bafunde ngaleyo ndlela. Into efana nani, kufana nama-social worker. Thina sikhona ukuthi singakulalela entweni ethini nethini, kodwa lo oyi-social worker yena unesitifiketi nolwazi olujulile ukuthi umuntu okanje mangikhuluma naye ngiqala kuphi, ngoba mina mangikhuluma nawe unenkinga enjalo ngizovele ngikuqedelele enkingeni yakho. So sibukeke ishow ngaleyo ndlela, sabona ukuthi engathi kumele ukuthi mabefunda ama-comments benaka ukuthi abantu bathini, kungabe kusaya ngokuthi vele abantu bazogxeka kodwa buka ukuthi lokhu abantu abakushoyo abakhalaza ngakho akufani yini every week. Makufana okusho ukuthi inkinga ikhona. Ngigcineke ku-episode 4 or 5 la engagcina nje kuhlekwa khona kakhulu ngathi hayi ngekeke. Phela le akusilo nothando nesithembu, la akusiyi ifamily yakaMseleku. I-talk show le ekuthiwe sizofunda kuyona, sizothola izeluleko, nami ngaya-ke ukuthi vele ngizofike ngifunde mase nami ngiyabeka ku-1 no-2 sengi-eda kulokhu abakushilo. Kwaba ukuthi-ke ubaba uNdabe ukhona-ke kuwona wonke lama-episodes akhona. Zikhona-ke izinto ayikhulumayo ubaba uNdabe ezakhayo, kodwa suke saxoshwa ukuthi phela igama lithi Igumbi Lamakhosikazi. Nobaba uNdabe futhi ekhona ubegcine engasalutholi ithuba lokukhuluma. uMakhumalo angazi noma ubesengena umoya wokuthi yena uka-radio evele ekhulume ebadlule bonke. Ngibona ukuthi hayi, ukube mhlampe bayayiplan ukuthi akube u5 minutes ushoka amaphuzu akho 5 minutes kudlulele komunye, futhi benganqakani ngoba phela bakhuluma ilanguage eyodwa kuyisiZulu. Manje mase nikhuluma phezu komunye, akubi kuhle. Isaleke yaba kanjalo, angazi ukuthi ugcine velani uMangwabe, ngoba besiliphu sibuza ukuthi uphi uMangwabe. Abanye bathi hayi ungqesta lowo, shuthi nje uvele wakhetha ukuthi engezi kule show, uyibone nje isekude ukuthi angeke ihambe khona. Cha, nginichazele washo ubaba Mseleku ekhuluma nelinye lamaphepha ukuthi umsebenzi kaMangwabe umfuna ehlezi available ngapha kunebhizinisi. Manje makushuthwa yena vele umuntu ongatholakali, nakule show yasekhaya mabeshutha kuyenzeka nje sebemfaka ekugcineni ngoba vele akatholakali. Ungazi ukuthi uMangwabe usebenzaphi, unesi, angazi ukuthi kusiphi isibhedlela, uphinde abe nebhizinisi futhi imaqaqa. So nje la mabhizinisi afana njengomaqaqa, ukhosta abantu, izinto zako-entertainment kuhleze kubhukhiwe, kuhleze kukhona abacomplainayo, kunezinto eziningi yale nale. Ishow yona ayihambanga kahle, angazi-ke ngoba angiyiqedanga. Hlampe ngenzeka ukuthi libe khona ushintsho nabantu base bayijabulela-ke hlampe sebeshintshile, kodwa la first 4 episodes kwakuwumsindo, kuMacele noMakhumalo bebanga ukukhuluma, avele asale efonini kusisi othanda ifoni. Ubaba uNdabe afike-ke naye nomfutho ukuthi ziningi izinto azoyichaza, avele uMakhumalo-ke engabe esaqeda-ke mayesethola ithuba. Kwabanjalo-ke, akukho kokubi, akukho ukubukelana phansi, akukho ukudelela-ke futhi nawo amakhosikazi. Bekuzoba kuhle nje ukuthi besilandele laba abakufundele ukuthi besichazele ngazo zonke lezi inkinga bebeyithola mabefunda ama-SMS. Iphelele lapho-ke indaba. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.